Sanibonani Mzansi, siyanibingelela futhi siyanamukela kwi-Aheko TV kuzo zonke iy'ndawo la kufinyela khona. Naphesheya kwey'lwandle siyanibingelela. I'm your host uNothando uNothiwa kaNdlovu, intokazi yomZulu, umpongo kaZingelwayo. Qhamuka bamshalazele uFlathela Shiya amagama akhe ngemuva. Abangaziyo-ke bathi ngunsizwa ziyambanga, unsizwa ziyamlandela. Ukhulumile-ke mlaleli emakhaya wathi namhlanje ucela ukuthi sibe naye futhi uDr Lukhele. Simphathile-ke ukhona sobehleli nayo ohlelweni. Into engicela ukuthi uyenze, ngicela ukuthi ugijime uye lapha uyosubscribe ukuze uzokwazi ukuthola wonke amavidiyo wethu la kwi-Aheko TV esiwafakayo. Sikhona futhi on Facebook as Aheko TV, sikhona futhi on Instagram. Nami ngikhona-ke intokazi yomZulu as Nothando Nothi, intokazi yomZulu lapha on Facebook. Dokotela, ngicela ukuthi sikwamukele, sikubingelele. Ngicela ukuthi ubingelele ababukeli emakhaya. Awu, babukeli bonke be-Aheko TV, abalandeli. Cha Nkosi yami, nami sengisengabuya ngoba abalandeli ababukeli bethu, abathandi bethu bevumile ukuthi uDr Lukhele akabuye achubele azochaza okunye nokunye. Nami-ke ngithe cha angisondele ngimhloniphe, ngikhombise ukunthanda njengoba nani nisithanda nisilandele. Amen. Mbukele emakhaya, si-Aheko TV ayikho into esiyiqhakamisayo nento esiyiphakamisayo ngale kokuthi sichushisa abantu ngokuthi bazi kabanzi ngesiko labo. Baba, namhlanje sikhuluma ngendaba ejule kakhulu, sikhuluma ngomuntu ozalelwe ekhaya. Sacela ukuthi siqale siyicacise leyo ukuthi umuntu onjani ozalelwe ekhaya. Umuntu ozalelwe ekhaya ngesiZulu angazi noma igama eliqinile noma eliyinhlamba yini makuthiwa umlanjwana. Kusho ukuthi singathi umntwana ozalelwe komalume ongekho esibongweni sakayise noma sakababa wakhe. So umntwana lo ohlezi uphi komalume, into zakhe uzenzela komalume, yonke into uyenza komalume. Umuntu lo esingathi usuke eyingane kagogo ngoba umntwana lo wendodakazi yala ekhaya, umZulu othandwa kakhulu, udla amasi, udla nogogo, umuntu obusisekile kakhulu, umuntu othi makufika iy'nkinga zala ekhaya ziyamjomba yena, azimlandeli ngoba kahle hle iy'nkinga uma ingena ekhaya isebenza ngesibongo sakulelo khaya. Manje yena ngoba uyigazi noma uyithambo lakomunye umuzi noma uyimbewu yakwelinye izwe, inkinga insimu atshalelwe kuyona yile yala ekhaya. Ngoba manje owesilisa uyatshala, owesifazane singathi kutshalwa kuyena uyinsimi. Owesilisa ufika nembewu, owesifazane usuke eyinsimi. Umlanjwana ngegama elithanda ukuzwisa ubuhlungu kancane kodwa liyisiZulu liqondile, abantu abakuthi bayalazi. Ya, okay dokotela, nangumbukele emakhaya ngisacela ukuthi siyicacise lento le yokuzalelwa ekhaya. Abanye bake bathuke kuthiwa wena uzalelwe ekhaya, uma wakho wayengashadile. Ngabe into wrong yini ukuzalelwa ekhaya, kubi yini? Kusuke kuphoqa isimo lapha dadewethu ukuthi umuntu azalelwe ekhaya. Kuyenza ukuthola ukuthi manje kwenzeke iphutha uthando lwaphezulu kwaze kwakuthi idalwa ngoba umuntu uma azofika emhlabeni uhlangana idalwa zabantu ababili, kulo wesilisa lo wesifazane, bese ivumelela ukuthi no, asilethe umzukulu ozobamba indima ethile. Yikho nje kukhona ovusa umuzi, kukhona nokhaya elihle, kuze kube khona nokuthula. Manje lamagama aqanjwa ngesimo esisuke sidabuka phansi edlozini ukuthi lo muntu njengoba efika akubanga yilona iphutha, kodwa-ke izwe ngokubuka ngamehlo enyama lisuke libuka iphutha. So uyamthola nje umntwana ungakefiki emshadweni. Kuyenzeka ukuthi mhlawumbe-ke usuzamile ukuthi ube semzini womuntu, mhlawumbe bavele ngey'nkomo ey'mbili ey'ntathu akuphelelisile. Kuyenzeka uthola ukuthi iy'nkomo sey'phelele, inkinga mhlawumbe awukhishiwe ngokuphelele ngapha, awucagcile. Kuhlukaneke isiZulu sokuthi-ke ukanjani, kodwa-ke umhlaba wonke jikelele ezweni lethina abamnyama sikholwa ukuthi umfazi umuntu osuke esethelwe ngenyongo. Akathelwe ngenyongo, iy'mfanelo zingaphelelisiwe.
So uma kuthiwa ingane uyitholile emshadweni mhlawumbe wesilungu weringi, umshado weringi owakho wedwa lowo. Umshado esikhuluma ngawo owesiZulu noma sithi owesintu ukuze ukuthi wonke umuntu wezwe elimnyama wendlu emnyama ezwe. Umfazi bese tshelwe ngenyongo zonke ingane ayizele lapho eyisuke lezo ingane izalelwe kuphi manje ekhaya esibongweni sakuphi sakayise. So lezo ngane esesuke sezikiyela komalume ukulanda inhlanhla nalezo zime ezimbili ezithile ezintathu, ngoba kuyenzeka uthola ukuthi umuntu uzalelwe emshadweni ovumele othola uphelele isimo esilungwini waphindwa wapheleliswa futhi nasesintwini umama wethu uthelwe ngenyongo ugane ngokuphelelela ekhaya. Uthola ukuthi ugogo wangale komalume noma ikhehle elithile langale komalume yilona langena kimi, yilona uthola ukuthi liphethe impilo yami. Angeke bese kwehle umthetho othi angeke kwenzele izinto komalume wakho ngoba wena awukweleti. Lelo kweleta kahle hle lubunhlamba nalelo kuthukana ukuthi akhokhiwa akhokhangalutho akenzangalutho idlozi layikhethela umuntu. Njengoba ngisho ukuthi umuntu before azalwe uhlangana amadlozi acubungule ukuthi ubani ezomletha ozofika abe ngumlamuli njengoba khona umlamuli kukhona onhlakanipho khona nonhlanzeko nonhlanhla. Lamagama kahle hle awacanjwanga ngoba kwakudlala. Sekuyisikhathi samanje la khona uthola ingane engenawo amagama sezabizwa ngoboy sezabizwa ngogeni. Abantu abasafuni ukulisebenzisa ini manje iphupho lokuthi lo mntwana nje befikile uyisiphi isibusiso kuleli khaya. Mbukele emakhaya namhlanje sihleli naye uDr Lukhelo sichaza indaba engicabanga ukuthi ubukele lapha ekhaya na ubhekene nayo. Dokotela ngisacela ukuthi sicacisela nangumbukele emakhaya uthi uzalelwe ekhaya izinto zakhe ayilungi, izinto zakhe azihambi kahle. Abantu abadala besibongo sakhe bayaziveza kuyena inkinga la ahlala khona bakholelwa emadlozini. Ngisho noma kuthiwa uyabatshela ukuthi bayavela noma uyabatshela ukuthi kumele agcine luphi usiko naluphi kodwa bamlaleli. Wenze njani umntwana obhekana nosiko? Umntwana osesimene sikanjalo uthola ukuthi ke manje la azalelwe khona ekhaya engumlanjwana noma engahlawuliwe noma engazalelwanga emshadweni njengoba sekujayelekile ukuthi uzalelwe emshadweni. Umntwana okanjalo kuyaye kubiza ukuthi asondele kuthina njengodokotela simcheckele ubudlozi lokubuhlela kuye okumhluphako noma okuvimba izinto noma okumpha izinto, bese kuba ukuthi ke siyamthatha simisa ezintabeni, siyamthatha simisa olwandle, siyamthatha simfaka ngisho nasendlini yesonto simenzele ibane azame ukuthi afake izithunywa kwinhlupheko yakhe emembethe ngokwesimo sokuthi la azalelwe khona noma la akhulele khona izinto ayigcina nhlobo. Ngoba ikhona wena umproducer wami imizwa othola ukuthi ke manje ayishisi inhlobo impepho. Uthola ukuthi bayayisontela, uthola ukuthi abanye abasonti bayiphindela nje bazi ukuthi nje hayi okwenzekile kusuke kudaliwe. Abakholelwa ukuthi kukhona indlela yokuvika isimo esizayo, abakholelwa ukuthi kukhona inhlanhla egezelwako noma elungiswako noma ehlangabezwako noma kukhona ukuvala umkhokha noma ukugeza umkhokha amanzi amnyama ayavala. So kunabantu abanjalo imizi enjalo uthola ukuthi ke manje umshana uxakekile ukuthi alifaka udaba komalume bakhe ngiphuphuwe umkhulu efikile ngiphuphuwe ugogo kanje ethi uyachaza athi hayi angimazi. Uthola sesibiza ugogo la ekhaya omdala athi lo muntu loyo phela ukhokho omkhulu la ekhaya umbone kanjani, achaza umuntu agcine ngokuchaza kuphela bese kuthiwa hayi ngoba la ekhaya vele impepho kayithimba la ekhaya thina mhlawumbe bathi siyakholwa asikholelwa kodwa emadlozini sikholwa nje uNkulunkulu kuphela. La ekhaya sibusisa amanzi iphuzele wona sichela ngawo silayitha ikhandlela. Abayenzi nje indaba yamasiko lawa aqinile okugcina mhlawumbe uMagobongo inkamba kanjalo. Abakholelwa ukuthi kufuna kungena umuntu ozobethela, abakholelwa ukuthi kukhona isipoki, abakholelwa ukuthi kukhona isichitho, bakholelwa ukuthi yonke into umoya omubi izolanyelwa yini umthandazo. Manje ke umuntu kanjalo ke wena sister kufanele ukuthi asondele kodokotela akuvumele ukuthi umsamo wakhe siyophakamise entabeni, siyophakamise ehlane noma siyophakamise emfuleni noma siyophakamise olwandle noma endlini yamakholo. Uthola ukuthi kuyathandazwa ngoba lapha endlini yokuthandaza kunomsamo wezithulu zokuthandaza
lezithunywa elapha akuzona ithunya zesibongo zikamholi webandla. Kuba izithunywa lezothola ukuthi lahamba ibandla layothandaza olwandle labuya nethunya, lahamba ibandla la entabeni libambe ibhande labuya nethunya, ngoba manje entabeni ngibuya nawo amakhandlela, manje emfuleni amakhandlela noma nokhayisa konke, kodwa kunengxenye ebuyako eza kuphi emsamo wasebandleni okuzothi makuthandaza lezo ithunywa okwabika nazo mhlanje sentabeni ezosiza abanye abantu. Uthola ukuthi-ke manje umuntu wehle inyuka ukuthi hayi manje lapha komalume izinto kayigcinwa, manje angikhoni, umkhulu uphuphe nginikiwisa, umkhulu uphuphe nginika imali, umkhulu uphuphe ngitshela iy'namba ngathi ngiyayibheja ngaweni, leyo mali angiyazi ngenzeni. Umkhulu ubili wathi le mali ngiphuce ngamabomu ngoba ngwenzela ngiyithini. Ungcono uze kithi sikise entabeni sikise olwandle uyomphela olwandle noma entabeni, ngoba asikho isidalwa esingekho kuphi olwandle, asikho isidalwa esingekho kuphi emanzini, asikho isidalwa esingekho entabeni. Yikho uma umuntu abamba ibhandi waye entabeni wehla nawo umoya ongcwele, ngoba lapha entabeni asikho isibongo endlini emnyama noma emhlabeni esingazange salwa. Imizi ngemizi, ibongo ngebongo, uma uvundulula umlando uhamba uthola ukuthi omkhulu babethile babezinduna, omkhulu babethile bekwathi bengamakhosi bephethe umhlaba. So iy'ntaba zonke zibaxhumile abantu abangasekho. Nawe uma ungayanga noma kuyiphi intaba ufike ulayithe impepho, ufike ufake ibhokisana noma ufake insango noma uthele isilemfubazi ulethe amakhandlela uphahla bakini. Uma uwehla entabeni uzomuzwa umuntu ozokhuluma ukuthi hayi sibuye nawe emzukulu, kodwa ngeke sikwazi ukungena, thola ukuthi nokuthi. Uma wangena emanzini uzobathola abantu abakini abasemanzini, ngoba emanzini kunemfihlo ethini ethi amanzi awangeni ekhaya ebusuku. Ingoba lapha emanzini njengoba imvula zinetha wonke umhlaba, abantu sibatshala kuyona inhlabathi. Manje abantu basibatshala kuyona inhlabathi, uma inetha imvula ayehla amanzi adlule kubona abantu, kubona amathambo okabamkhulu lawa, ehle lamanzi aza uqhuma phasi kube isiphethu, aza ukhandisa isiziba bese umfula ugobhoza uzongena phakathi olwandle. So umfula unayo insila yamathambo abantu abadlulile. So emanzini munikela yiko uma uphose emanzini uyazithuthi ngubani ngakabani uzocela iy'nhlanzi. Umuntu osabela ngumuntu oyisibongo sakho, masikhuluma nje ngoDlamini isibongo esisodwa emhlabeni, kukuwe ukuthi wena uthi Mzizi noma uthi Dlamini wekunene noma uthi Sibalukhulu noma uthi Malanjele noma ungathini, kodwa uDlamini uyedwa emhlabeni. So ngizama ukuveza ukuthi-ke intaba, umfula, ulwandle, umuntu othi lahle likhona komalume wakhe azenziwa izinto, uzalule ekhaya yena amasiko wagcinile akafa lezo siphandla kenze ukuthi siyakwazi thina ukuthi simlungise njengodokotela meze kuthina ngokuyimisela kwakhe. Okay, dokotela, nangu umbukele emakhaya umuntu wesifazane. Uyazi ukuthi kuyaye kuthi umuntu wesifazane akayishisi impepho, akakhuluma emsamo. Nangu kuseza kwena-ke dokotela, uzalelwe ekhaya, usuyamthatha-ke usuya naye-ke ehlane. Ngabe nifike nenze njani ngoba kuthiwa umuntu wesifazane akakhulumi impepho? Kunjalo ngokukhuluma kwasemhlabeni noma ngokukhuluma kwabantu. Isizathu sokuthi owesifazane into eyiningi ngokomsamo zithi kumhlehlisa. Senze nje kube lula. Indlu kagogo noma indlu yangenhla iyaye ishanelwe ngabantwana abancane abangathombile. Owesifazane kuyaye kuthiwe mase nihlambuluka kuwena noma esendaweni yakhe yokugeza, kuye kuthiwe akangasondeli ngoba akahlambulukile. Siyefika isikhathi sokuthi uhlambulukile, sekuyilapho-ke khona ekwazi ukuthi ezokwenza iy'celo zakhe. Leli gama elithi akayishisa impepho yingoba akakwazi ukuba inhloko yomuzi. Manje lapha entabeni kufuna abe inhloko yokukhalela impilo yakhe, lapho olwandle kufuna abe inhloko yokucelela impilo yakhe, ngoba lapha kusolwandle akukhona emzini womuntu, emfuleni akukhona emzini womuntu, entabeni akunamnikazi, kodwa kufanele ukuthi amelele ini impilo yakhe. Umngcele usekutheni akahlambuluke kuqala, ngoba noma ngabe kuthiwa ikhaya kubo unikiwe imvume, uma kuthiwa nje usendaweni yokuthi usehlambulukweni akathini lutho, naye uyaziwa kuze kuphele iy'nsuku zakhe ayihlambulule manje aye endlini yangenhla, ngoba uyayishisa owesifazane impepho. Kufana uma kuthiwa ungene kwabantu abadala uyisangoma, uyayishisela impepho, ngeke bese ethi hayi ngilinde umalume ngilinde ubaba ashise impepho ukuze ngiqala abantu ukubasiza. Cha, uyazi ukuthi impepho uyayishisa ngowesifazane, kodwa
izimo zami mazi kanje ngiyashisa, mazi kanje angishisi. Owesifazane okumchitha kakhulu ukuthi babuye bangane endaweni yabo le yabasha lena yomfula. So imvimbeka lapho-ke into. Kodwa makuthiwa uphumile impilo yakho usehlane, uyalingwa naye uzokhala, kufanele ukuthi ayikhulumele empempeni yakhe. Kodwa sisho ukuthi mase siba kuthini akahamba ohluphe ekhaya, funa sikwenze ukuthi cha ngoba ngikho ekhaya sesigangeni ngiyayinikelela, ngoba noma kuthiwa kuyesonto uyayinikelela owesifazane. Kodwa mengahlambulukile uyayingayimbathi ngisho ingubo zenkonzo, uyayahlale ngale omama bathile njengomuntu osehlambulukweni. Uyothi-ke ngeviki elizayo mase ehlambulukile uyasondela naye athandaze nabanye ayonikela naye ayicelele. Kuba nje kanjalo awukho umehluko usekutheni uzila ngalezo sikhashana mase endaweni yakhe kuphela. Hayi nizwele mbukele emakhaya igama lami nguNothando Nothiwa kaNdlovu, ngihleli naye la udokotela. Dokotela ngisacela ukuthi wazise ababukele emakhaya ukuthi utholakala kuphi, usebenzela kuphi, neinamba zakho zasimoyeni. Mina sekhetha ezweni laseNanda bangifonela ku 073 923 7589. Bangithinta ngona 073 923 7589. Bangithola khona eThekwini ezweni laseNanda. Sisingathanda ukusho ukuthi kuseKhongo lapha ngoba iKhongo elinye izwe labanye abantu. Kodwa-ke sizama ukubazisa abantu emhlabeni ukuthi cha eDurban ikhona indawo ebizwa ngeKhongo. Hayi kodwa iDRC kubizwa iKhongo nje igama lelokishi esebenzela kulona. Angazi umuntu wahamba eKhongo eKhongo. Yes, sathi ngangofuna uDR Lukhela angimthola. Cha, yile eseDurban iKhongo lesikhuluma ngayo. Msakazi wami. Okay, siyabonga kakhulu mbukele emakhaya, nangeviki elizayo sobe sikhona nayo intokazi yomZulu yakhona la kwi-Aheko TV. Siyabonga.